Hawu ngo oh unjani yaza ngikubona cishe ngakudlula. Kona ngempela ubungadluli ngani buzofana ukubudlulile nje washaya ngathi awuboni Stevie Wonder. Kodwa ngirathi ngibright ngibona nje nawe. Ngi-healthy. Awukahleke ngikubingelela hawu yini sekunjalo yini futhi. Sebengiphindile phela ngizothina abafana izinja abafana sebengiphindile abafundi nje ukungibona nginefika kushuthi nje bafuna nje ukuyibhubhudla cabanga kaze ngavelelwa weshembe banjalo ngiyabaza uvumelani okudliwa ngathi we-Kaizer Chiefs avumi ngawe Ntombo. Awu phela ongimnandi mina ngithini mengimnandi imini omnandi usudodwa lo habe manje ushock owesingakho konjelana. Yazibona udakiwe uhlangana phike nokuthi wesingakaba khona uyabondla yini kona uhlangana phi nje nezingane zami ngempela. Phela ngiyakwazi wena ngisho nje manje sekuyisikwadi seKaizer Chiefs sigcwele lapha. Bengibingelela mina ke ithi ngihambe sewenzela umuntu omukudla we hamba vele nopete nemcondo ngathi spoke yazi iOrlando Pirates kumele ithathe wena ikubekeze ilogo yabo nemcondo hamba. Imcondo enjani eyami ke le munu usala nawe lapho nesikwadi sakho seKaizer Chiefs hlezi udliwa vele wena neKaizer Chiefs nitayodwa same WhatsApp group ubani vele kade ezomithisa wena tempi le hamba la lwabishi desheton umuntu engidakelwa bo